Wengenzeka wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video kumama ngumsizi aka Inkosi Art. Noma uqala ngala kule channel qinisekisa ucinezela usubscribe uthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Lifuna ubulungisa iwele likaKhanyile Ndetho kodwa ujule wabulawa ucoach wakhe we-netball e-East London. Buka ukuthi iqembu labo liwine noma ke liwinile ucoach wasecela bayo celebrate. Utheke emayenqaba ukulala naye wasemdubula umthathe ngemoto wamisa esibhedlela. Utheke usesibhedlela ebona ukuthi ushonile wamshiya kanjalo wabaleka akakaboshwa ke wenganza ukuthi esithombeni noma ke babo babili njengoba ubona kulesi sithombe newele lakhe wenganza ukuthi ukwakhanya Ndetho zindaba ke lezi ethinta abantu abaningi enkundleni zokuxhumana wenganza sebeqalile bayakhuluma okuningi ke ngazi babaza ke isihluku esenziwe ke ilo coach ke wenganza. Mina ngizofisa ukuthi ngizovola khona umbono wakhe hlanga phakathi kwi comment section.